Hallelujah. Angithathe ithuba ngibingelele abazalwane bonke abakhona egameni elihle leNkosi Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngibingelele abantu abasha abafumana nomusa ukuba bathiwe bangabantwana bakaNkulunkulu. Amen bazalwane. Ngizithanda kakhulu ukuhlonipha nokubingelela abafundisi bonke abakhona nogcobo nababhishobhi egameni elihle leNkosi Jesu. Amen. Angisenza ukuyichaza kakhulu ke bazalwane, sokuchaza ukuthi igama nguBonginkosi Khumalo Khumalo. Amen bazalwane. Ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu ngoba wenza igama lami ladumisa yena. Amen. Zikhona ezinye izinto kodwa walala igama lami ukuthi igama lami malingilandele lingilethele imiphumela emihle phezu kwempilo yami. Amen bazalwane. And ngufakazi walokho ngiyabona lengisebenzela. And izinto uNkulunkulu angenzela zona zingenza futhi ngimbonge uNkulunkulu njengegama lami. Amen bazalwane. Ngicela ukuthatha lo 10 minutes sibhekeni izwi leNkosi elitholakala encwadini kaExodus chapter number 18. Sizofunda nje amavesi ambalwa bese ngihlala phansi. Amen. Ngizocela nje ngokukhulu ukuhlonipha nokuzithoba ubaba umtshali engifundele Exodus chapter number 13 verse number 21 and 22. Hallelujah. What the Exodus chapter number 13 verse number 21. Baba izwi lakho lingumuwe. Izwi lakho baba lingcwele. Khuluma ngalo simakala ngento yakho. Prophet uNkulunkulu wethu ongcwele. Egameni likaJesu. Verse number 21. uJehova wahamba phambi kwabo emini ngensika yefu eyabahola Amen. uJehova wahamba phambi kwabo emini ngensika yefu eyabahola endleleni nasebusuku ngensika yomlilo eyabakhanyisela ukuba bahambe imini nobusuku. Insika yefu emini nensika yomlilo ebusuku ayisukanga ebusweni babantu. Ngikuphinda bazalwane. Ay my God. uJehova wahamba phambi kwabo emini ngensika yefu eyabahola endleleni nasebusuku ngensika yomlilo eyabakhanyisela ukuba bahambe imini nobusuku. Verse 22. Insika yefu emini nensika yomlilo ebusuku ayisukanga ebusweni babantu. Verse number 22. Insika yefu emini nensika yomlilo ebusuku ayisukanga ebusweni babantu. Jehova, thank you Jesus. Ngithembile wena
Oh Jehova ngithembile wena oh Jehova ngithembile wena oh Jehova la esifunda khona izwi lenkosi kuthiwa uJehova wakhuluma kubantwana bakwaIsrael. Amen bazalwane. Sithola lamazwi abantwana bakwaIsrael baphuma ngaphansi kwengcindezi bacindezelekile ngombuso noma ngesandla esinamandla esasibusa phezulu kwabo. Amen bazalwane. Siyokhumbula ukuthi ngenkathi abantwana bakwaIsrael baphuma eGibhithe baphuma nazo zonke izinto, baphuma becebile, baphuma banazo zonke izinto ongayicabanga. Amen bazalwane. Kodwa ekuphumeni kwabo uNkulunkulu wayesethi ngizomnikeza izinto enizohamba ngazo manje ningasanciki kokwenu ukuqonda. Amen. Amen. U21 uthi emini uSimakade wahamba phambi kwabo ngensika yefu. Amen. Amen. Ukubakhombisa indlela. Kamani Nkosi manibonga. Amen. Wahamba phambi kwabo ngensika yefu emini, ngensika yomlilo ebusuku. Hallelujah. Amen. Ngizocela ubhuti wami engilekelele. Now abatubungulike bazalwane bempilo yezwi bathi isizathu uNkulunkulu ezisebenzise ukusebenzisa if emini esebenzise insika yomlilo ebusuku kuthiwa ke ngendlela ilanga lalishisa ngakhona emini u2 minutes wawumkhulu umilanga lithintile lihlangane nesikhumba lalingadala isifo noma icancer yesikhumba. Amen bazalwane. So umsebenzi wefu emini kwakungukuthi uma liphuma ilanga kube ukuthi alikwazi ukubashisa ukuthi babe nalezi zifo. Amen bazalwane. Uma sebenzisa ifulo mlilo ebusuku kuthiwa ngendlela kwabanda ngakhona wakuthi uma amakhaza sezwele ungaba nesifo senyimoni angaze bazalwane basazini bathi ke bazalwane uNkulunkulu wakwenza lokho wabanikeza amaphilisi ukubanikeza lezinsika kwakukubahola endleleni. Uma sifunda kahle iBhayibheli lithi iBhayibheli ekuphumeni kwabo eGibhithe bayezweni lesithembiso kwakukhona indlela eseduze ngala abayekhona kodwa uNkulunkulu wabayenza kwabamabomu ukuthi akayithathele indlela yabo bangahambi ngendlela engamlelayo. Nikhona bazalwane. Isizathu uNkulunkulu wayefuna ukuzibonakalisa ukuthi uNkulunkulu okwazi ukuhola. Lensika nje akuyona insika nje ngobuyazi. Lensika nje akuyona insika ngoba ithwala ifu lemvula. Kodwa insika nefu eliholayo. Amen bazalwane. Lithi iBhayibheli lelifu noma insika yomlilo ngayibasiza ukuthi bakhanyisele. Nikhona bazalwane. Baphuma benayo direction banayo futhi address yokuthi ngoba uNkulunkulu soshilo ukuthi seKhanani vele siyofika khona. Kodwa uNkulunkulu noma linamandla noma linangu ukuqonda
angifisi ukuthi nincike kokwena uNtonda ngifuna libheke insika. Amen bazalwane. Now sekuzohlala phansi nayi into kade bayibhekile. Abantwana bakaIsrayeli abazange banyakaze uma insika yefu inganyakazanga. Ngaphinda la. Abazange besuke behambe if lingahambanga. Bazalwane sifike la khona shayeka khona ukuthi uNkulunkulu noma engashongo noma engakhulumanga kodwa kuba sengathi ukhulumile. Amen bazalwane. Sesihamba la uNkulunkulu angashongo usambe khona. Why sesilahlekelwe amaphilasi esanikwa wona? Hallelujah. Amen. Uthi uNkulunkulu masihamba sihambe sibhekile. Ngoba kunezinto uNkulunkulu asinikeze zona ezingama direction okuzona eziyosikhomba indlela. Hallelujah. Amen. Ufundi verse number 22 lithi iBhayibheli kunezinto ezingasukanga kubantu. Ngamanye amagama nalamhlanje nakuleli bandla nalamhlanje lezo zinto zisenjani zisesekhona. Hallelujah. Amen. Kuthiwa insika yefu nensika yomlilo ayisukanga ebusweni babantu. Hallelujah. Amen. Namhlanje uNkulunkulu usithembile ngomoya ongcwele. Amen. Umoya ongcwele uyena uyosikhomba direction uma uzofunda kahle bazalwane lithi uNkulunkulu Jesu uyosithumela ubani umduduzi umoya ongcwele oyakusiholela kulo lonke iqiniso. Hallelujah. Amen. Asohamba uma uNkulunkulu angasho ukuthi hamba. Uma uNkulunkulu ethi hamba uNkulunkulu angakasho ungahambi. Okwakho buza kulezi zintoni ezozona. Insika yefu nensika yani yomlilo. Amen bazalwane. Yes, nathi sikhule sinawo amaphilasi. Abababa msiba bangamaphilasi kodwa kufuna ukuthi noma bemile phambi kwethu sibabalansise ngani nensika. Ngoba bazalwane siyogcina sesithemba sinamathele kakhulu kubona. Bese silahlekela zinsika uNkulunkulu asikhombise zona. uNkulunkulu angibusise. Amen.